Sanibonani guys, igama unqobile niphathela amazwi lami eIthonga angomhla ka-16 January. Hayi-ke guys, uZama umane waqoqa isenti nesenti lalaphaya kontanzi balayisha ey'khwameni ey'ntathu ukuzothenga phela umeya ukuze akhiphe uyise ejele. Uphinda umane walunywa yisisu ebona ukuthi nansi imali enkulu kangaka ihamba kontanzi. Kuyacaca ukuthi-ke ikati lizolala eziko kungekudala. Umane nje wathi kodwa nesiqiniseko Zama ngalento oyenzayo, wathi awu qinisekise-ke ngampela mina nje ngingenza noma yini ukukhipha umpangazi lapha ejele. Kanti ungakhathazeki wephinda ngalo mnotho lo, thina singontanzi sisazowakha kabusha uma nje umpangazi ephumile ejele. Lokho kubalulekile. Waqeda wabuza ukuthi ngampela le mali iphelele la esikhwameni. Wavula iy'khwama wabona ukuthi hhayi impela iphelele. Wathi yabona-ke siyathatha-ke manje le mali siyisa kwimeya, ubaba kumele aphumile ejele. Ngapha-ke uhambile-ke guys, uSanele eyobona phela uNtanzi ejele. Uthe efika nje uNtanzi bekade-ke eboshwe izandla, ehleli endaweni ebanda qa, elokhu eqalaza iy'ndonga, elindele phela ukuthi-ke kube nomnyakazo ngokukhishwa kwakhe ejele. Ube ukufika nje wamane wanyipha uNtanzi. Wathi ya Ntanzi, kusho uSanele, uzizwa unjani? Usendlini le impela okuyona njengamanje? Phelile ukuhlakanipha manje, phelile amaqhinga, Wamane wathi uNtanzi, kanti kokusiza mntanami ukuthi ungalinge nje usheshe ubala amachwane inkuku ingakachamuseli. Wathi yabona wena usazobhadla la ejele, ngizokwenza isiqiniseko salokho. Wena wabulala ubaba futhi wabulala umfowethu uBanele. Wathi hayibo, ukuzophi-ke lokho? Ngingambulala kanjani umuntu ontengentenge mina? Ngihambe ngibulala abantu abantengentenge? Ngifuna ukutshela bandla mfana wami uze ungaphatheki kabi. Yabona umfowenu noyihlo bawu-weak man. Ngangabe ngizimoshela isikhathi sami nje mengase kuthiwa ngiyababulala. Kodwa-ke mengase nginikezwe ithuba nje noma elilodwa elisha, kuthiwa nje bulala nangu umuzi, bulala nangu uBanele, hhayi ngingabanqoba mfana wami ngigijime nabo. Kwabe uyithintele-ke kuSanele. Umane nje wahlala entanyeni yakhe uNtanzi, wahayiza uNtanzi egwiliza phela engasakwazi ukuphefumula. Hhayi guys, onogada bamsusa kuSanele bathi wena uzoboshwa. Yeyi, esihluleke ukuzibamba phela uSanele ezwa nangu uNtanzi ebhizi evuvuzela usawoti esilondeni. Uqede lapho-ke uSanele wahamba. Kubonakala nje kodwa ukuthi ubethe ufika nje lapha ejele uzoxukuza inhliziyo kaNtanzi, kodwa uNtanzi kwawuyena oxukuze yakhe. Guys, akupheli-ke lapho. Hambile-ke wayobhodla emswanini eyotshela phela uMbali ukuthi kwenzakaleni lapha ejele. Wabuza uMbali kodwa ukuthi wena unesiqiniseko ngampela Sanele ukuthi uyena uNtanzi wabulala ubaba wakho noBanele? Wathi hhayi, uma wangitshela ukuthi nje ngitheme ngifika laphaya, ngambona edelela loya muntu bengichukuluza, yazi bekade efuna nje vele ngichukuluzeke. Indlela abekhuluma ngayo ubenganqabi ukuthi uyena wabulala ubaba benoBanele, kodwa futhi ubengavumi. Yazi loya muntu loya ngizokwenza isiqiniseko sokuthi uyabola lapha ejele. Wamane wathi uMbali, ehlisa umoya Sanele, ehlisa umoya, mosukuyenza yonke lento le ngolaka. Wathi loya muntu ubulala umfowethu nobaba, qeda uthi babe weak. Ngaphezu kwako konke lokhu ngisathi ngizama ukuyetshisa le ndaba le, nangu manje usedubula uma. Hayibo guys, kubonakala nje ukuthi uSanele akadelanga ngokumkinya, befisa sengathi nje onogada bathe ukuhlehla kancane bamnikeza noma nje u5 minutes ukuthi amkinya ayidelise uNtanzi. Kodwa-ke akwenzakalanga-ke ngale ntando yakhe le abekade efisa kwenzeke ngayo. Hayi-ke guys, sifikile-ke isikhathi la kumele khona kufika umeya laphaya kwaNtanzi. Uthe nje uZama esabalisa ngokuthi uyise usejele, abantu nje abamthandi kanjani uNtanzi. Wamane nje wabhoreka umeya, wathi ngiyakubona nje wena uloku ubhizi ukukhuluma ngomndeni, umndeni nje. Anginandaba nayo yonke mina leyo nto leyo. Mina iyodwa into enginendaba nayo, imali. Yabo uma unginika imali kube uqedile mntanami. Uyabona imali, hhayi ayikuniki inkinga. Imali ayiloku idinga ukuloku ifukanyelwa, iloku ilandelelwa, no. Imali iletha injabulo, yabo. Into eyodwa nje ephoxa ngemali ukuthi uma ungayijahi-ke ayizi. Yingakho-ke mina ngiyijaha ukuze ize. Hhayi nangampela-ke guys, uZama-ke wahamba wathumela uphinda ukuthi ayolanda lezi y'khwama lezi egcwele imali yaNtanzi. Uthe nje efika uphinda ney'khwama ey'ntathu wahleka yedwa kumeya. Waqeda wayibeka phezu kwetafula.
wathi yabona wena ngiyakuthanda wena, esho kuzama, ebona indlela uZama asebenza ngayo. Waqeda wathi uZama, hhayi-ke uzowenza lo msebenzi engithe wenze. Wathi khululeka wena, khuluma imali la kumina, mawuletha imali noma yini yenzeka. Nangampela-ke guys, wathi uZama-ke awukulethe-ke lokhu engithe ukulethe weMamFethu. Wabeletha-ke ibhodlela latshwala. Wathi ngenza i-research ngawe-ke Meya, ngathola ukuthi alithanda leli bhodlela. Wathi yabona wena ingakho ngikuthanda wena, yabona wena ngikuthanda wena, kumnandi ukwenza ibhizinisi nawe wena mntwana. Hhayi, wachazeka kanjalo kuZama. Kubonakala ukuthi bobabili labantu bachazene guys. Ayi, pheli-ke lapho. Kuthe nje kungazeleleke nangu uSanele Bandla, kusho ukuthi uselambile ubhuti. Hhayi, wacela ukuthi bamshisele imnyama ewumbengo wenkomo nevorsi. Ayi, baphume ngaphandle abafana bathula ithi hlohlo ivorsi nenyama yenkomo bemshisela phela. Uthe isizovuthwa-ke waphuma naye ngaphandle sithi yokulanda. Uthe nje methi inhlanga ka-left nalo unyanyavu lwemoto emhlophe. Hhayi, impela kudlala ingoma phakathi, drive uphinda-ke guys. uZama-ke ulunguze ngewindi girl, uphethe isibhamu ngesandla, uqhumisa iy'nhlamvu emoyeni ukuze phela wonke umuntu esesigodini salaphaya ezulwini azi ukuthi uNtanzi usephumile ejele. Umane wathi yebo, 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 pa, pa, pa. Hhayi, akekho-ke bengekaqalazi guys, naye uSanele uqalazile. Uthe methi nhla wezwe uZama esethi ngishilo ukuthi uzophuma. Yey! Wathi methi nhla ebackseat uSanele, nangu uNtanzi. Umane nje wabona uSanele waveza naye ubuso, wathathaza ngesandla wathi, ayibo guys, uphinda naye ube drive impela, kodwa amehla bengabhekile emgaqweni, bekade ebheke kuSanele ukuthi uyangibona yini. Eyi guys, hayi cha, akusikhona ukuchukuluza umuntu phela lokhu, kahle kahle ukufaka umuntu ehlweni lomuntu lokhu guys abakwenzayo njengamanje. Kodwa-ke sizothini? Impi vele kade yaqala nje, ikona ukuthi akekho ovuma ukugoba uphondo. Guys, asazi-ke ukuthi iyozala nkomoni uma kunje. Ayike asingabayeki-ke nayo laphaya kodladla, phela-ke sekumane nje kwangena isiphithiphithi kulungelo, njengoba nje sekubuya intombi yakhe yakudala u-Amahle ebeyena esithandana-ke nentombi phela yalaphaya koMagwaza u-Ayanda. Manje-ke kumapeketwana, u-Ayanda umngane omkhulu nalo Amahle, and ubona u-Amahle ehambile endaweni yena wathatha indoda yomngani wakhe. Kulukhuni-ke manje ukusho ukuthi heyi wemngani wami, indoda yami manje, ngoba phela kufana nanokuthi-ke ubreakhe kuthiwa ini i-girls code, ya basho njalo. So nje guys kumapeketwana, naye-ke uLungile uyasho ukuthi uthanda u-Ayanda, kodwa futhi kunzima ukuthi amchilize u-Amahle ngoba akakaze athi akasamthandi naye. So nje nakhona-ke kumapeketwane asazi-ke ukuthi-ke iyozala nkomoni. Nangu ubhuti kuthiwa uyahamba manje uyofundela ukuba udokotela, kodwa futhi usesithenjini-ke nalesi sithembu asikho official ngoba akekho ofuna ukusho ku-Amahle ukuthi hayi bo, yeyi siyathandana thina manje, wena wahamba kwangena mina. Ayibo guys, aphela lapha amazivela namhlanje. Ngakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile niphathela amazivela eIthonga angomhla